Hello Mzansi and the world, welcome to another special episode here on Mzansi's Finest Videos. My name is Davis Mohomo. I would request guys for you to like, comment and share. Subscribe if you haven't subscribed. How about Milim fella? Bonatuts. Hit and run. How about Milim? Bona. Hit and How about run. Milim fella is a fat? And re hotse batswadi ba khalemela rona no re khalemela bone batswadi a ba utlweng go siama. Balala betway. Oh, bye. And the ghosts tsona rena le tsona, the ghosts we have them, di teng. Mathata ke bo kokwalona ba di goalkeeper guys. Anini? Ngubek, usampuru tibasho wena. Sike. Divanje usampuru ngubek. Umsab. Hlebe ngebrush. Mama uthi ababa. Hayibo, umuntu omdala njani? Hey baba sandila wena. Hawu, uma mhlawumbe umakho la ngazela khona. Hayibo, Tomdala. Hawu, ngabe uma mhlawumbe ngibona uyangiviva umuntu omdala. Hayiba ngibonini? Cha ngabe nginamanga mhlawumbe ngikwazela ma. Mina umpumi. Awungibonini mina lo epakishile nje. Hawu, ukhuluma ngani? Mina umpumi ofunda ka grade 10 ekhele Back City lotsho no principal sasaba nengane. Ungibona? Hayi lutho ma. Mhlawumbe uma Hayi uthi ngikwazela. we slow lena. Actually, the guy Mina looks umpumi ofunda older. ka grade 10. Umpumi nje wayemuhle epakishile enefika Why are you empofu. Ngangifundisa ingane yakho. Angeke angikwazi ma. Hayibo umpumi lotsho no principal wasibaba nengane. Ungifuna phela nawe sakhumbula ini? Cha, mina ngifunda nawe mina. Mpume. Ka grade 10, ngikhela Back City. Oh. Umpume lo owayehlala nje eBack City. Yebo yena nje lo epaction nje uyabona. Ubona nje. Ngiyabona nje namanje. Okay. Dumelang bana ba Yeshu. Mme wa ka o nyaka o bula le lena. Oh, lo siso umZulu. Dumedisha mabatumedisha. Oh, noma wakhe umZulu. Dumela. Soma ubatumedisha babingele beqala. Dumelang bana wa ka mina ke nna ka Tebeka ya leboga Tebeka Guys, sininkinga enje. Abafana basafuna ukushayela. Umfana sekubona namhlanje, athathe inamba yakho namhlanje, afuna ukubona namhlanje, acela ukuthi uthanda ukwenza isilima, afuna umvume namhlanje, afuna ukukhisa namhlanje, afuna umvakashele namhlanje. Hayi ngizofaka kancane bese ngiyakhipha. Kanti unama ngifuna kugcwale yakhe phone. Sha. Oh, charge. Malume lorato le wile bona lorato le bona baba. Sorry mama, sorry wiki wile wo kwa. Wela bana munhu mulile ra hiho bona baba boysa. Malume zi wakata yo bo aba so mano yo. Guava. Sorry mama, sorry kawane wile wo. Labo wakadile munhu mangwana kono. Hey, umuntu nje utshetsha emsebenzini yabonakala. Cha angisho wona ngikhuluma ngapha Tomdala. Ngiyahlonipha. Yahlonipha ngathi ungidelelile nje. Uyamkwatisa. Umuntu athi I hate my life. Njani une iPhone? Kokwenu kukho la machini ujiki fruit ibeligewu. Anthethi ngeTV edongeni ebanjwe zizinyanya. Zinyanya. Phofu i-earphones zakho hlala kwesasikhafutina sincinci. Ifridge yakho kwenu ine ATM yamanzi. Igate ivulwa ngohili. And one day lena ke tlo spela ka kolo ile ya. Era ke noko bona ngwanyana a itla mona. Kick off it. Handsome boy, what's heck? We'll move on. How? Hey. Yo. Manje awusho. Uchazwa yini ukuthi taxi driver ngoba iQuantum akusiyona yakhe. Yena une USB kuphela ne aux. Nama coin. Makachubekani. Shapu. Makanti hayi Wephethe uthongo le.
Uvuka ngokula. Ngafutse kwasemshana ufithu. Uthuku malume. So ke ga ba tshwara bo. January. July. January. Huh? February. Hipan. February. March. Huh? Twang. April. May. June. July. August. August. Agosto. Agostos. Give up, baba. Phukwi. Yo modimo. Go bonje tso recipe se bolelang. Siponisi. What is aqua fresh? Ke Colgate. Ba go tso SAPS sone bolelang. So SAPS a se bolele next. E thotse fela e bui next. Wa sa re emetse. James Abraham Valoyi. In front of the poster. Aw. Sesithenga nemali nembuzi. Suka le store. Suka store. Suka. Izothenga iRG. Emetseng move. Iban. Awuzon ka stock city la. Ufuna nini? Yeah. Kupela eluri. Komagae. O plan go dipolaya. Bathong. Plena pila. O sa plena le go mafelo. Di thome go zero. O thome ka o reka khomo, o itlhabe, o hella mezi, o ya di khuni. O fukozanyana mmereko. Di re bakela mmereko. What if una le mathata tšhelete? Ana tšhelete o reka No, kgomo. go ela ditaba tseo. Fokosa mmereko o pila. Re tata morao lena di jela disutu tsa lena. Ra la raisa le Vince ra go ela morao. La re tloela le. O ri tlhokela mmereko. O bona ga re nna re tlhoka mmereko. Wena wa re employer o re fisa ga letsatsi kwa complex. And usile mos. Ayibafethu. I-Facebook marketplace yala eMzansi ya king yo. Mele sincenge for ama price. Mele sinilandelele message privately for ini bra. Say the price dude. Steli price mfethu. We fake on Facebook marketplace which is public. Mele ngikulandelele for price manje ngikuncenge. Hayi baba, ngapha niyaskemana. Yo, amaskema gcwele guys. Yo, ni busy nje ngemshika guys. Bafethu vele state angisinqanywa that much but make figure ku Facebook marketplace yabo mfethu we get straight to the point. Asile na le mfethu price ikhona if ayikho mistake uyangitshela umuntu ukuthi mfethu ke wabona I'm sorry if we have to meet halfway somewhere we meet halfway. Iyaphela indaba mfethu ngigaya dollar ngigaya into yami ngiphuma kahle manje nina sekumele sinilandelele ngikuncenye ngikukhotha ngazi kuphi for iprice mfethu ayisuka aphi imoto zenu niyazikokota ama cut and join ubhaye balungwini mfethu babona ukuthi udakhi nani niyazi abafuni kusipayisela ngoba niyabazi yo imesi nje I think labo bafe more. My experience yami is on marketplace. That's why I buy cars. Guys, thanks for watching. See you in the next upload. Subscribe if you haven't subscribed. When I grow up, yazi ngangihleze ngibuza ukuthi yini most times lamantombazana abahle or labo sisa bahle bengashadi nje. Yabona? Begcina nje kuba ukuthi umuhle usegugile ugogo nje wayemuhle or sisi nje usethe uqina umuhle. Uyambuthi hey wayemuhle ngekhathi zakhe. Kodwa yedwa sengingayibona ke manje lento ukuthi lento idala ukuthi labantu abahle in most times abakwazi ukubekezela abakwazi ukunenga abakwazi ukusubmita kwi relationship ngoba banalento ukuthi bahle banalento ukuthi bayafunwa banalento ukuthi mina manje ngathola umunye ongcono kunawe manje forgetting ukuthi yazi umuntu wesifazane ufana nembali
ubuhle lobu buyikhava uyaba muhle manje kuhambe kufika isikhathi la khona ubona khona kufika isikhathi la khona uguga khona kuyila uzophaphama khona usumdala ubone ukuthi yazi kube ngabekezela ukube ngakwazi ukuthi ngihlale naloya muntu ngingabuthwala ubuhle mhlambe ngabe ngihleli nomndeni wami ngabe mhlambe manje enginomyeni wami so asingathi masibahle bese siyayithwala lento sikhohlwa ukuthi yonke into inesikhathi sayo umuhle manje manje usafuna manje usashelwa ngoba usafresh kodwa siyofika isikhathi sokubuna ila khona uzokusuhle wedwa awusenamuntu ila khona usuqala khona manje uthi life begins at 40 angisakhethi ngifuna umuntu ozazi ukuthi ufunani kodwa usufanda ukuthi ngaleso sikhathi nawe vele awusekho right yabona usushayise kakhulu empilweni uhambe uyashayisa kakhulu uhamba usho lento uthi umuhla uncengi so uma umuntu wesifazane uyifaka engqondweni nje lento ukuthi ubuhle is just a cover but into ebalekile kumuntu wesifazane umqondo ifake lento yokuthi umuhle namhlanje ngifana nembali imbali ayihlezi njalo yona ifresh siyafika isikhathi sayo sokuthi ibune so awuthi uma ufika lesikhathi sokuguga kube uthi uguga uhleli kwakho uhleli nabazukulu bakho uhleli nezingane zakho kungathi makufika isikhathi sokuthi usubonile kuyima uphuma wena uthi life begins at 40 ayisufuna umuntu onjani no ungabuthwala ubuhle bamanje bathi ufika isikhathi sokubona kwakho singayisoli ngisho ngamuhle kangakanani wazi ukuthi it's just a period ngelinye ilanga kuyofika isikhathi la khona uzoguga khona yabo masugugile ungabe usafisa ukuqala phansi funda nje umuntu wesifazane ukwazi ukuthi umuthola umuntu wesilisa ube nomuntu wesilisa ufunda ukuba submissive ufunda ukuhlonipha ufunda ukuthobeka ungabuthwala ubuhle ngoba ubuhle is just a cover.